Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngomukele kwesimanje sekulethela zonke indaba efika ngaso isikhathi. uMax Mfowamakhanya usevele wenza njalo obaqhatha abaculi ke ababili ke lapho kubala khona ke uMenzi Mfokamabizela waphinde waqhatha naye lapha ke uLimit umfukana laphansi lena ke enkandla. uMax ke uveze lokhu kule video mbukeli engizothi ngushiye naye ukuthi ke ibhande noma ke ibhola ke selikubona ke labafana ke ababili lapha na endimini yomculo wamaskandi, kodwa ke bona ke bashaya sengathi ke ababoni. Yibona ke osekumele ke bebhekane lapha na ke emculweni kamaskandi mbukeli. Ubaqhathile ngempela ke abaningi ke bayivumile ke le challenge ukuthi ke uMax akayifake ngempela ke iyafuneka kubona ke labafana ke ababili, njengoba ke sebeshaya ke ingoma ke ezimnandi ke ezithandwa ke ngabantu mbukeli. Ngabe wena uthini ke ngalombono wakhe ke uMax Mfowamakhanya? Awuye lapha na ke as comment section sizo uvula lakho umbukeli ukuthi ngabe wena uthini. Nansi ke ivideo yakhe ke uMax Mfowamakhanya. Siyabonga. Wena Menzi nawe Limit, yekani ukulona isijwayela kabi la, niloni pretendana nishaya ngathi niyazwana, nina vele siyazi ukuthi anizwani, uyabona. Wena Menza umthando Limit, wena yekani ulona iqamba amanga la, nina anizwene nina kahle kahle. Ibhola seliphoselwe nina, likini manje ibhola nina zinja ezu2. Angazi noma nibonini nilibele ukufifiyela lana namehlwana amancane ensangu, ngoba nina zinja vela nizwani. Yini ningashayani nina nibhonyane once? Ngoba phela niyabona ukuthi igame akaKhuzani noMthandeni sesidlulile isikhathi sayo, sebese sicongweni basempumelelweni already, abasafuni lutho, ngeke futhi basehla, ngeke basaphupha labafana. Ibhola selikini nina zinja. Wena Menzi Mabizela nawe Limit nala, yani nazinja nilibele ukudla amasimba, nishayani ngani modoti? Ngoba vela nizwene, vele niyapretendana amasimba yonke nje lento eniyenzayo. Omunye ushaya ingoma enkulu ithandwa abantu bonke, ngisho abamzondayo kodwa ingoma bayayithanda. Omunye ushaya ingoma enkulu ibe nama challenge lana kuthiwe awushaya u1 ushaya u2 bese ubheka le athatha iquantum. Vela nizwene zinja, vela nizwene, niyamonazelana nina, vele nobabili ninengoma enkulu ekuyilevel elinganayo. Velani nibhonyane ngoba vele niyapretendana, nenzela thina nenze ngathi niyazwana. Siyabona ukuthi anizwene bodoti. Limit nawe Menzi siyabona ukuthi anizwene, phela azizona izingane thina, ayivele ikhale bodoti futhi kulate. Niloni santuza nisangana lana nibhosha ningaqedi lana, niyoqeda nini ukubhosha umthethweni? Ngoba phela ibhola liphoselwe nina. Igame kaMaskandi is controller yona i-automatic le game. Ibhola liphaselwe nina, wena Menzi nawe Limit, ukuthi niligende ibhola niphaselane nodwa. Manje nilibele ukusangana lana nichitha isikhathi, nisimoshela isikhathi nje. Inini okumele nilamule impi yokubulalana la kuMaskandi njengamanje, ngokuthi nina nithathe ibhola niligende niqhubeke negame. OKhuzani ba-enjoye impumelelo manje, bahlale ezicongweni zabo la behleli khona. uKhuzani nje behleli esihlalweni sobukhosi nje, uMthandeni nje behleli esihlalweni sempumelelo yakhe. Baqedile, ngeke basashona phansi, ngeke basalapha, ngeke ngisho manje sesingewuthenga umculo wabo. Labafana bobabili baqedile uKhuzani noMthandeni. Ngisho umculo wabo sewungenza kabi, kodwa ngokwempilo baqedile, ngeke basahlupheka labafana, ba-rich. Ibhola likini bodoti zinja, kade nina niyasidakelwa nina. Menzi nawe Limit, kade ayikhale.